Usukuhamba phezulu kwaTebetebe mawuhamba endleleni yonyazi. Ngoba uTebetebe usuku uzokuphonsa noma ingalaphi. Kodwa kufunakala sibambelele kule misebenzi uNkulunkulu avuma kube siyenze. Sibambelele kuyo kuze uNkulunkulu angasilahli ngomhla wokugcina. uNkulunkulu khona isikhathi abuzayo kumuntu ngamunye ukuthi ungenzeleni emhlabeni. Namhlanje kufunakala masila sinikwa lelithuba silisebenzise. Ngoba siyavama singabantu ukuba nonembezo ojikelezayo. Unembezo ojikelezayo ke mubi ngoba uyukhumbuze sowuqedile ukona bese ubuza ukuthi bowenzani la ngoba wena uyiNazaretha. Unembeza uyojikelezayo uyasifaka endaweni engasifanele singamaNazaretha. Namanje unembeza ungajikeleza uzibuza ukuthi sizokwenzani la. Uthi hayi noma ngingadoja nemali yami baningi labantu. Bese uthi mase ufike ekhaya uNkulunkulu nabakini bakubuze ukuthi kanti lapha lokade uyakhona boyokwenzani. Udlala unembeza ojikeleza ongakutshenanga ngesikhathi kusasetshenzwa ukuthi uhlalelena usebenza ngani uthule nje. Nina ndonke eniphume phakameni ngokwehlulwa imithetho esiyababona engenabaningi kwaguqa umkhokheli wakajali efafa la kulomuze sikuwona. Uthi umkhokheli wakajali uma umuntu oyiNazaretha noma umuntu nje kaNkulunkulu uthi ungabohalela noma yini. Uthi ungahaleli noma yini. Uthi ngelinye ilanga uthi wakwahala umuntu edlula ngendlela ebona egcekeni la kwakhe ujala ugibelile angani umuntu egibela ibhasi noma egibeleni kodwa egibela into ehambayo kusho ukuthi mhlambe kunestop lapha mayimile uyabona egcekeni kaJali ubona umile nangumkhokheli uJali ufuna ukugibela emotini yomyeni wakhe useyajika umyeni wakhe uzomvulela ngala wafika wavula mayimvulela awubona ukuthi waziwaphila kahle nangu unkosikazi indoda yakhe iyajika iyomvulela ngoba silana nje sihalela yonke into. Uma sihalela yonke into siza siyeke noma siza siluzwe uhalela umsebenzi kaShembe. Siluzwe uhalela umsebenzi kaShembe ngoba sihalela kakhulu izinto zasemhlabeni. Ningalithandi izwe nezinto zonke ezisezweni ngoba komhlaba kuyedlula kodwa kwasezulwini kuhlezi phakade. Amen. Uthi umkhokheli uJali uthi mabonana emizinto nalo mama hawaziwabusa wemkhokheli waziwabusa we mama wakaJali awu uvulelwa indoda awu ngiyayifisa le yampilo nakwami engathi nami ngingazibona sengivulelwa umyeni wami emotweni ngimile nje ezazovula. Uthi umkhokheli ayikho lento oyikhulumayo. Khuluma into engekuhalela into engekho. Lesa stapho sibona ngivulelwa semsiyawa. Uma sivulwa yimina sikhala phansi sixabane nomyeni wami kodwa yena uyakwazi usibamba sivule yingakho sisovula yena ngoba yena ukwazi ukusivula sibambe ngingene bese yasivala siyawahalela into ewayo wena. Ungabohalela noma yini
njengoba silana nje indaba yinye esibuthene ngalo sibuthene ngendaba yonyazi khalela izinto ezenziwa unyazi khalela izinto zonyazi lapha nje kunestezi kuyasetshenzwa kuyakhiwa ebutheni asikhalele ukuyofinyelela lapha ya estezi ukuthi nami igama lami libhalwe lapha yana asikhalele lokho ukuthi ngikhalela ukuthi igama lami libhalwe lapha lo muze siubona la ngemuva lo la ekhaya kwabuyisa kwasaka khanyile satshena umnganaso sathi no kwabuya umngane wesalukwasaka khanyile wathi kulesalukwasaka khanyile sasonda la ekhaya hamba uyonginikelela wathi lo muzi enisonta kuona ngubonile ngalezulwini mukhulu kakhulu ngibone namagama abantu akabawakhile ebhaliwe khona uthi lo mshumayeli lona onephambi kwenu obizwa ngomvubu uthi ngalezulwini akabizwa ngomvubu ubizwa ngenduna uthambe unginikelela khona uthi nami ngifuna igama lami libhalwe usho wayesho lendlu le wathi amagama ngiwabonile abantu abawakhile ebhaliwe kuyona indlu azobhalwa nini amagama ethu kulesa stezi esakhiwe ebuhleni ngoba unembeza wethu uyajikeleza unembeza wethu sitshena ukuthi hayi kudlala ngathi kulungile kudlalwa ngathi kodwa muhle umdlalo siyisa kaNkulunkulu umdlalo omuhle lo mawusiyisa kaNkulunkulu ubani olana ongathanda ukufika kaShembe ngomhla uphela ubani ohleli la ogqoka ingubo emhlophe ongathanda ukufika kubo kaShembe ngomhla uphela sibuthene la sizoshaya uthando leningizimu olubizwa ngeoperation Vusa iGospel operation Vusa iGospel kodwa silana ukhona umuntu ozojika lana azaphindela ekhaya engazange ayishaye imali yokuvuyo yeoperation Vusa iGospel uzophinda emuva ephinde nemali yakhe engazange ashayela edoja la phakathi wethu Ngiyaxwayisa mntaka kaNkulunkulu zikhona ingilosi la asiyiboni ziyabhala zibhala yonke into ezobuyenzeka la uyabona nje nama masiphila lemhlabeni akho ingilosi ehambe uyibona ikulandela ibhala izinto zonke ozenzayo kodwa zonke izinto ezenza sisifica ngalena Voma izio yami Voma ngibulande ebulandele voma voma izio yami voma ukuthi ayivume ngoba la kuzoshaya uthando lonyazi uthi ayivume nemali yakho uyitshene ukuthi awuyona imali yokugcina imali sagcwele ezweni kodwa sazi noma lethuba liyobuye livele namhlanje imali khona ipheli kophela thina imali khona kodwa manje ncenga inhliziyo yakho ukuthi le mali yakho esephaketheni ayivume kubiphume ngoba imali uzobe uyithole kodwa manje uzothi usathi uselela unembeza ujikeleza ojikelezayo ujikeleza unembeza wakho uthayisa ngobuye ngishaye kolunye uthando kanti ngeke usalifica namhlanje na akasifundeni incwadi funda incwadi manje amazwi ahlakaniphile 18 verse 16
abakho ande maba anjeli uwa uwaga abakhulu Fundani phela bafowethu. Fundeka kanje sahluko 18 verse 16. Umnikelo womuntu uyamenzela indawo. Mshumayeli sinagijima. Umnikelo. Funda. Umnikelo womuntu bese uyayama lapha. Umnikelo womuntu. Yini umnikelo? Yini umnikelo? Yiloko sizokwenza lana, yini umnikelo? Yiloko sizokwenza la, sizonikela lana, sinikela umnikelo wothando. Lo operation vusa gospel. Amen. Funda. Uyamenzela indawo. Umnikelo womuntu. Njengoba silana nje sike ekholweni kodwa akekho wazi ukukholwa kwakhe ukuthi kungakanani. Akekho wazi ukukholwa kwakhe ukuthi kuzomfikisa nika shembe. Kodwa ngiyakhumbula ngelinye ilanga luthuthi ukukholwa ngenamsebenzi kufile. Noma ungakholwa ube ngcwele kodwa imisebenzi mayingekho kufile lokho kukholwa kwakho. Namhlanje sizozama imisebenzi yokwakha lo muzi. Uluthulu. Amen. Uphuluthulu. Bese gospel ubaba sehamba uthi Mfundisi awusondelela ngiyasondela kubaba uthi ubani osebenza lana ubani omba lana ngithi baba angazi umuntu ophethe le project uluthuli wasethula wathula wasethi iyasebenza le ndoda. Ngifuna ukusho ukuthi wena nonembeza jikelezayo uthi ubaba iyasebenza le ndoda. Ngelinye ilanga siye Cape Town uthi uthi uluthuli wena Mvubu uzohamba nobaba eBhanoyi. Ngithi ngiye kulungile madlandoni. Uthi thina sohamba ngeimoto sithi siyafika eCape Town naba yabeme lapha yana ko uluthuli nekomiti. Uthi ubaba hawu akuyena uluthuli lo Shumayeli ngithi babu yena. Uthi awulethe ndoda seyingana amadoda. Uthi iyazimisela le ndoda seyingalana. Sathi siyafika seyiyakhomba ukuthi wena laba bazongena lapha laba manje bazongena lapha laba bazongena lapha bafowethu kukhona umuntu ozosidonsa zasifaka onyazini. Ungalahleki ukhohlwe ukuthi ubuka uluthuli wena uluthuli cha indoda akathuli kodwa iphathisiwe uNkulunkulu bisidonsa yosifaka onyazini. Amen. Njengoba sakha lo muzi njena nga angime lapho angiyeke lapho. Kodwa ngawashwelezela amampondo ngathi baba njengoba silana nje lo msebenzi sicela usingenise ezulwini lo msebenzi owenziwa lapha yana. Singalahlwa nomsebenzi omkhulu kangakayana Nkosi yamakhosi sicela ngalo msebenzi singene ezulwini. Ayi bafowethu mumbu umuntu
ungalicabangeli ikubo la iphuma khona ukuthi ngiphume emzini onjani. Uqala ucabangela umuzi ophuma kuona nje. Uma uleli bandla uNkulunkulu ekuthandile ukubeka leli bandla. Cabangela umuzi ophuma kuona ukuthi ngiphume emzini onjani. Abantu uma bengibona bazobona ukuthi umuzi engiphuma kuona unjani ngoba ifile yami yomuzi kaBaba izobonakala la kumina ukuthi awu uphume emzini onjena lo. Uhlula ucabangela inkolo ukuthi lenkolo esikuyona ikusindise umemeze lolunyazi. Ukidika nemoto bese yami imoto bese uyaphuma. Kodwa ukhohlwe iloko nje. Ufunele libandla, ufunele leligama ulihudula phansi. Kodwa leligama liyakusiza. Uhlula ukulicabangela nje legama ukubuza umiswa amaphoyisa kade ugijima ngespeed esikhulu. Uthi athi ujahepi, uthi ngijahe esontweni, usonta kuliphi isonto? Ngisonta eNazarethini. Ukuyiphi inkosi? Ukwenyazi nje awuhamba, phuma, hamba makade kusonyazini. Akudedela amaphoyisa uhambe. Amen. Ngoba yini usinda ngegama. Amen. Kodwa legama udlale ngalo. Ayikho indlela kaNkulunkulu ehamba la kuthanda khona umuntu, kodwa indlela kaNkulunkulu ihamba la kuthanda khona uNkulunkulu. Lana futhi akufunakala ube nomngane. Umngane omthanda okudlula ushembe. Ngoba umngane ungathi noma sephonseke weni, uphonseke naye ngoba umthanda kakhulu okudlula ushembe. Siyahamba la siyonyazini lezulu. Lana njengoba silana nje sizothi one step to unyazi lwezulu. No, second step. Second step siqale lothando endaba zimnandi wawungekho njalo endaba zimnandi. Sishalo lothando. Sibizwe uyena noMfathuli wathi ahlangane yonke iningizimu bathi abanye izokwenzeka kanjani iqala likhuluma lento wathi izokwenzeka. Nayi yenzeka ayibonge inkosi. Asibambeni bafowethu, asibambeni. Asibambeni ngoba unyazi lukhona luhleli nezulu lalo. Izulu lilinde thina, ithina singafuna ukuyezulwini lonyazi. Kodwa unyazi lihleli nezulu lalo lilinde thina. Sisinde ekhukhuleni. Sasinda COVID. Manje sizothini? Sasinda engculazini. Fanele singalikhonza unyazi. Fanele singalibabazi. Noba nikithemba. Oluphethe. Oluphetheyo. Singombe. Singoyenge. Ate. Asibambaneni mampondo. Asibe munye mampondo. Asibe munye siyonyazini. Unyazi lifuna abantu ababambene, lifuna abantu abamunye. Asingahlukaniswa ubala. Lenkolo esibanga inomnikazi wayo. Asingalibanga isonto lonyazi. Khona umnikazi wayo. Asilale direction yakhe nje usikhomba ngalapha siye ngakhona. Asilalele nabasiphethe bafowethu. Silalele nabasiphethe mabetha kwenziwe lokusenzeleyo ngokungakhonondi. Fika intombazane ngale lana ngelina ngithunywe makusempele namathathu. Ithi thunywe hlathi indlela yathunywe sibongweni. Ngilikumshumayeli ngila. Ya uthunyweni ngibiza abanye ngithe uzanilale na intombazane ithunywe la ekhaya. Iyafika ithi thunywe la ekhaya kuthiwa ngize kuwena mshumayeli. Ya khuluma uyani mshumayeli uthini? Ithi le ntombazane luthunyaza ngizokutshena ukuthi la ekhaya abantu baningi. La ekhaya abantu bayanikela kodwa khona abanikela begwavuma ngenhliziyo zabo. Uthi lo mnikelo labo bathi angumukeli. Khona abantu abahleli la isikhathi eside la abala kulomuzi kodwa umnikelo wabo umukeliwe bayanikela ukuthi umnikelo umukelwe. Uthi angumunikelo umnikelo owunikela umuntu ekhala. Njengoba sonikela asinikele ngenhliziyo evumayo. Amen.
uthi ngithuke nahleshe ehlahlindlela nasesibongweni into efanayo